Sanibona bafethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila mfoka Mkhonzo nibingelelayo. As usual sizoqala ngokwamukela ama-new subscribers to this channel. Samukele ama-new followers ku-TikTok. Siyabonga kakhulu indlela enisapotha ngayo. Ngicela uma ungaka-subscribe nawe subscribe wenze kanjalo. Ngiyanibonga ama-comments, ama-likes, ama-sharing. Ngiyanibonga kakhulu nonke bafethu. Thank you so much. Saloku ngihle nje ngingena njengoba ngike ngasho ngaphambilini ukuthi angiyilalelanga inkulumo kamongameli yesona ngezathu ezithile. Solo ngihle ngingena ngilalela izinto ayikhuluma. Ngiye ngayenza ivideo ke la bengiveza khona ukuthi isikhalo sami sikuphi uma umongameli ethi uzofaka amasosha ey'ndaweni zamaphoyisa ukuze kuliwe nobugebengu. Isikhalo-ke sami engike ngasenza ngokuthi kufakwe amasosha, ngathi mina ukufakwa kwamasosha kuzokwehlisa isithunzi samaphoyisa. Mina ngendlela engihlaziya nengiyibuka ngayo because izothi lento amasosha iwona njengamanje angenza lo msebenzi wokulwa ney'gebengu successfully. Shothi amaphoyisa ayafeyila. Ilapho nje bafethu. Shothi amaphoyisa ayafeyila ahlulwa ukulwa nobugebengu. Nakho-ke kwenzekile KZN. Sibonile KZN kwenzakele ukuthi last weekend esibuya kuyo uGeneral Mkhwanazi ohola amaphoyisa eKZN umbonile wenzeni? Uvele wahlanganisa amasosha akhe. Mangithi amasosha akhe ngisho wonke amaphoyisa asebenza nawo eKZN. Wahlanganisa kahle i-team yakhe waqonda ngqo kule y'ndawo lezi ezesatshwayo. Yayibona? Ezigcwele ama-drugs, ezigcwele abokufika abagangayo, abaney'khali ezingekho emthethweni nabala ngokungemthetho. Waqonda khona uMkhwanazi ne-team yakhe. Bafike bavala laphayana amathaveni, bavala iy'ndawo ezidayisa utshwala ngokungekho emthethweni, bavala indawo ey'dakamizwa laphayana. Benza yonke into, ama-prostitution, konke nje okungekho semthethweni lapha ePhoenix eThekwini. Bafike benza umsebenzi bengamaphoyisa bebodwa. Yezwa kami, mangilandelela ngiyezwa kuthiwa uMkhwanazi uthi into emcasule kakhulu ukuthi kuthiwe sekuzoze kufakwe amasosha azolekelela amaphoyisa. Uthi uMkhwanazi kanjani? Because we are capable as police ukuthi siwenze lo msebenzi. Therefore akasiboni isidingo sokuthi kuze kufakwe amaphoyisa. Amasosha azolekelela because amaphoyisa ayahola. Aholela ini mangabe ezohlulwa umsebenzi wokulwa nobugebengu? Kanti aqashelwe ini mayehlulwa ubugebengu? Nangu uMkhwanazi ukhombisile iSouth Africa yonke ukuthi amaphoyisa mangabe eyimisela ukusebenza angasebenza. In short, lento le yenziwe uMkhwanazi, General Mkhwanazi, iprove lento engiyishilo kwivideo yami previously ukuthi amaphoyisa kahle kahle angawenza nje umsebenzi uma efuna ukusebenza ngempela futhi esupportwa ngendlela efanele lapha phezulu from ehhovisi lika president, from ehhovisi lika minister wamaphoyisa ukuya phansi. Inkinga ilapha ehhovisi lika mongameli, ehhovisi lika minister wamaphoyisa ukuya phansi. Bagcina bemosha yonke into lapha phansi. Nangu uMkhwanazi sekuze ku-actor abantu abalapha ama-province phansi koMkhwanazi because vele kuyacaca ukuthi akuna solution lapha phezulu. Yayibona leyo nto? Angidlule-ke kodwa lapho bengingekho la namhla, bengila ekutheni kuyo le nkulumo yakhe yesona uPresident Ramaphosa uthe kukhona lento le e-introduce-iwe-ke manje emaphoyiseni ebizwa nge-vetting.
part of lento leyo ye-vetting, usho ukuthi makuthiwa kuyavethwa, sho ukuthi kuzohlolwa wonke amaphoyisa manje ukuthi ayafaneleka yini ukuthi vele abe kulo msebenzi wamaphoyisa, ukuvetha lokho. Bazohlola izinto ey'ningi ey'hlanganisa nalento ebizwa ngama-lifestyle audits. Yini-ke leyo nto yama-lifestyle audits? Ukuthi impilo ephilwa yile phoyisa emphakathini iyahambisana yini nokuthi iphoyisa leli. Impilo ephilwa yile phoyisa emphakathini iyahambisana yini neholo eliholwa iphoyisa. In short, kubukwa izinto ey'fana nokuthi umuzi, iy'moto, ney'ndawo ey'hanjwa amaphoyisa ziyahambisana yini lezi zinto, ukuthi umuntu unomuzi mhlampe we-10 million, hamba ngemoto mhlampe ya-5 million. Kuyahambisana yini loko neholo lakhe aliholayo ukuthi angakhona uku-afforda lezo zinto. In short, ama-lifestyle audits include izinto ey'fana noku-check-a i-affordability, ukuthi la maphoyisa ayazi-afforda yini ngokweholo lawo ukuthi abe nalezi zinto anazo. I-vetting introduce-we ukuthi yenze konke. I ask myself-ke uma ngimuzwa esho lokhu uPresident Ramaphosa ukuthi yini ebivimbile vele ukuthi kwenziwe lokhu before kuze kube nale nto le yokuthi kube nama-allegations kaMkhwanazi. Why amaphoyisa le vetting beyingekho before? Bekulindweni, bekwenzakalani njengoba izofakwa manje? Why lama-lifestyle audits azoqalwa manje? In short, is this not a proof yokuthi eSouth Africa silinda i-damage ukuthi yenzeke kungikhathi si-react kuleyo damage? Ikhona yini leadership lapho ukuthi uhulumeni wethu uzohlala ulinde ukuthi kwenzeke into kungikhathi usukuma-ke uthatha i-action? Kukutshelani lokho nge-leadership yale government esiphethe? Mina yiloko nje engizibuza kona uma ngabe ethi kuzo-introduce i-vetting, lifestyle audit and stuff. Bekuphi konke lokhu? Bekulindwe uMkhwanazi ukuthi azavele nama-allegations bese kuyenziwa? It shows this is an exposure. Iyaba-expose lento ukuthi vele abekho capable ukulida lelizwe oRamaphosa. Baze bazosukunyiswa woMkhwanazi, bazonyakazisa idleke oMkhwanazi kuze kunyakaze phezulu oRamaphosa, ngoba vele balele, ababoni iy'gebengu ziyayichanasela ngoba vele balele. Bona balinde ukuthi basukume mase kunomsindo sebayo-react. South Africa esiphila kuyo kwele lesona le engathi impela izinto ey'phethe, ngiyabona nje bashaya izandla lapha mayethi uzofaka i-vetting, lifestyle audit, bashaya izandla-ke laba msapothayo. Sho ukuthi uza ne-solution, i-solution ekhozwe ubani problem? Because mina ngokwami ikhozwe yibo bona laba abakhulumayo oRamaphosa le problem. Sebeza ne-solution futhi bona manje. I-problem ekhozwe yibo ngokuhluleka uku-aplya izinto okufanele bayi-aplaye ukuze kuliwe nobugebengu. South Africa esiphila kuyo bafethu, i-government yethu is empty. Mina ngokwami umfoka Mkhonza ngobe ngilokhu ngena nje ngibuka izinto ay'shilo kusona, sibonisa abantu, sihlaziye, sibonisa abantu ukuthi yini ngempela ngempela okufanele bayi-understand-e ngalo hulumeni. Siyabonga. If you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe ku-YouTube, ufollowe naku-TikTok. Umfoka Mkhonza lo. Thank you so much.